Ningayibambezeli izingane zakwethu, fakana amehlo emcimbini waseMandaba namhlanje ningatholanga ithuba lokuthi niye khona ngoba lapha kwenzeka ngesintu lesenhleze ngikhuluma ngaso. Kade ngibona nje kumfowethu uGezani lapha nabanye bapostile umgqumshelo ekseni abanye abantu ningabawazi kusuke sekufika umthimba waletha ingane wayibika waphuma wahlala esihlahleni emva kwalokho bese kuyagqunshelwa ke. So ke ningalenzi iphutha niphuthe isikakhulukazi kuneke ngesemalokishini ehlezi ngichuma efisa ukwazi yonke into engazi ngempela ukuthi ngaphuma ishonephi makuthiwa kwenzeka izinto zesintu. Bafowethu niyawuthanda umgaqo wesintu ayibuyele emasisweni. Hlalani emafonini uma ngabe ningathola ngithuba lokho eMandaba nibuka umshado waseMandaba nibuka umgaqo waseMandaba lapha zoshaya ngesintu. Umgqumshelo uzothi uma ngabe uphela kube nembuzi ewayo kuthiwa eyothuli esuke kade ilokhu uzimele ukuthi athe gqunshelwa la kusuka intuli. So ke izobe silokhuzwa abantu basemzini bazobe beyidla izobe ikhishwa ubani abakwaMpungo sebenikeza abasemzini. Uma kuukuthi nangakhona bayalazi lo hlelo lokhuzana lwembuzi yothuli kodwa ngicabanga ukuthi ngala kwaZulu senza ngendlela eyodwa asishintshe indlela enenza ngayo ngakini. Mhlawumbe umgqumshelo nibiza ngenye into kusuka manje zihluphe wena ohlanda ukwazi ngesintu ubuke into eyenzeke eMandaba uzo-updatewa ngayo yonke into eyenzakalayo laphana ukuthi la kuhambe kwafika la kuhambe kwafika la kuhambe kwafika la. Awukho kumgaqo okhona nobalulekile kwaZulu wonkana odlula lowa lo kade siubona nje abawuthandayo umhlophe umgaqo nje lowana mingalo umshado nje lowana ongatheni umgaqo lowana ongatheni. So kuzothi ke mangabe kuukuthi ngicabanga ukuthi mhlawumbe nomqhoyisi uzoba namhlanje because kwezinye indawo bawuxuba umqhoyisi benze ube ndawo ngenodwendwe nakhona kusuke kwenza ukuthi ngabe nesiphithiphithi umqhoyisi uvamise ukuba ngakusasa kwezinye indawo. So ke ukwenza kwabantu akufani hleze mhlawumbe inkomo yomqhoyisi izowa namhlanje anginalo ulwazi angifuni uqamba ma ukhe ngikwaziyo ngokwenzeka eMandaba. Nginipha nje ukuthi sihlupheni nibuke ezinye izinto lapha nizofunda nazi noma okunye nizobe nikubona efonini kwenzeka lapha labafowethu ngitshele ngathi into bayenza ngesizulu akukho ke mhlasimpe ngoba ngweza ke mhlawumbe uthi hayi ngobe kwenza wenzela ukuthi kube ukuthi kusasa cha ngikwenza ngoba bakwenza ngesintu lapha na. So ngoba ngenza le video ngithumela kanje kuyingoba benza into ehleze ngikhuluma ngayo kade ngibona umgqumshelo ekseni abalothi uma beqeda bese kuba nembuzi yothuli ngendlela engazi ngayo ekufuneka kube ukuthi iyaphuma inikeza abasemzini kuthiwa fatha ibulawe manje iphekwe futhi ayinamdada imbuzi yani yothuli. Abanye bayibekhiphe ngisho inkomo kuya ngokuthi indoda inothe kanganani. Ngani kwethu zinikeni isikhathi nibuke into eyenzeka lapha eMandaba nizofunda okuningi ngoba phela kahle kahle iwona mgaqo ngempela lowana okujabula njengamanje amakhosikazi kaMpungose ayekhoyisiwe azala okhokho ezalo omkhulu bakhona angena aphatha isinqindi ayajabula sinesigcawini ahlale eThebeni ajabula yafa njengoba kukhona namhlanje umakoti nje ozongena ekhaya baletha isibusiso ngayo yonke indlela ongayicabanga le. So ke ngani zakwethu zinikeni isikhathi niubuke wona mgaqo ngempela kwaZulu awukho omunye umgaqo khona ngaphandle kwalowa. So ke nina kwezinye indawo uthi thina ngakithi khona umuntu oyithi thina ngasekhaya ngapha kuganwana lento esiZulu ngasiyazi webhuti wami mhlawumbe umuntu methothi uyangifonela ziphi isikhathi ke nomnyeni wakho lo obamisele naye mtshela ziphi isikhathi abuka into eyenzeke eMandaba lapho bese kuyanda ukusiniselana ngoba umuntu omnyama awukho okunye ubudlelwano obukhona akana into yakhe ayikho into ephasisiwe mangabe ingenakho isigcawu. Uma ngabe nje ngisho ukuthi ababhalile bagcine ehole ayiphasisiwe mawukuthi isigcawu asikho ngokwakwaZulu awukho kumgaqo odlula lowana namhlanje. Thathana amehloni waphose emafonini abangayanga khona bese kuthi abakhona banenhlahla bazobona into yamehlo kube inhlahla kule game kwaganwa umuntu onjani osemehlweni kubantu. Zihlupheni nake ngesemalokishini nake ngothothi nakhe endaweni zama-suburbs zinikezeni isikhathi nibuke ngoba into zesintu niyayithanda ubuke nokubaluleka kokuba semakhaya ukuthi kubaluleka kangakanani lapha ukuthi kahle kahle uma ngabe unendawo emakhaya kakhulukazi izinto ziyashaya elokishini ziyaclash ziphi isikhathi ubuke. Ngiyabonga ngethuba.